kukhona ngisho nokuhlabelelwa ngeke ngakhumbula futhi ngangavela ekhaya ngalicula kwaze kwaba kabili. Angikholanga ukuthi abazalwane bana kodwa ngabe ngilithanda kabazalwane lithi ukhululize owayenguNkulunkulu futhi yena wayenguNkulunkulu. Bazalwane, uNkulunkulu usihlolela izinto esingayibuzanga. uNkulunkulu uthi wena uzokwenza lokhu, hayi okay ngizokwenza lokho. Yena vedane aqhamuke nokunye ongakaze uzukubona, aqhamuke nje neyakhe ngoba uNkulunkulu bazalwane, uNkulunkulu uyiyo yonke empilweni yethu. uNkulunkulu sengadala ngaye. Ngithi mina ngizogqugquzela kwabosisi bethu abadala ngithi masibonele kubo izinto ezinhle. Njengamanje kwama-2000 ziningi ziningi imoya ehlasele ezweni kaNkulunkulu. Miningi imoya, lunguhlobo lomoya. Ngeke ukuthi ufika kasithebe ufice amadimoni ukhuleke, okay sikushiye lokhu. Ufice angazi nasesalivesha ufice futhi wona la bantu mahlukene. So ngicela ukuthi thandaza ungaphezi. Ezinto kaNkulunkulu ungezi asile la sizele uzokhonza. Asizile ukuzobheka ukuthi lona ugqoke. Ungahlukana ngedepho but wena uzele uNkulunkulu awuhlele okunye. Ngishathiwa unjani sekuquka ini. Wena uzele uNkulunkulu ngisho ungakhipha isiketi sakho ukhiphe nesikipho unganaki kodwa wena uzele uNkulunkulu la eholithawu noma ngaphi ngiphi isonto kodwa uzele uNkulunkulu awuzile okunye. La uNkulunkulu ufanisa nengane bazalwane. Sithola ingane la iyona uyayethiwa ngakufunda kukhona ama-characters. Iyona-ke umuntu umlingisi osemqoka la kuleli Bhayibheli. Ngoba uNkulunkulu uthe eqala wayingenisa ingane because ingane inalento yokuthi umama. Ngoba ingane bazalwane ithatha le-advantage yokuthi uma wami lo ungamshaya wena, uyishaya ingane. Ubone phela ucabanga ukuthi izohlala ebhakwethu iqhamuka uyisizodwa izolala. Le nto le esiyenzayo mana akasho ukuthi umuntu umephila. Siyayenza le nto le siyayenza. Le nto yokuthi wathi nje wena wathethiswa ngayo, hayi sezophila igoli. Go and apologize. Ngibonile la ukuthi ngibe wrong. Uyibuyisa uphinde futhi uqala uNkulunkulu wakho oqala. Uqala uNkulunkulu uthi uNkulunkulu ngibonile ngibe wrong before uye kumzali wakho. Ngoba ayikho enye into esoyiphilela ngaphandle kwabazali nangoNkulunkulu. uNkulunkulu uyena osisizayo zonke izinto futhi umama uyena uNkulunkulu wakho oqala. Ngoba bazalwane la siyathola kuthiwa wayesebiza umntwana wamisa phakathi kwabo. Shuthi bazalwane la uNkulunkulu ubiza ingane ngoba uyayazi into esenganeni. Ubengeke bazalwane ngiyaxolisa ukuthi ngoba ngifanisa ngosisi wami anginazi bazalwane kodwa sazana ngoNkulunkulu. Ngeke nje uNkulunkulu ethathe umuntu mhlawumbe njengoba bomncwabo ezombeka phakathi kwabo. Yingoba uzothatha ingane because uyayazi into engane, uyayazi. uNkulunkulu la emhlabeni wasidala ngoba esazi sonke. Akekho uNkulunkulu akangazi ukuthi ungubani. uNkulunkulu usazi sonke. So ingakho that's why uNkulunkulu waqala waletha ingane wayimisa phakathi kwabo. uNkulunkulu ingoba uNkulunkulu unamandla okubona wonke into ukuthi ikanjani, into ihlelelwe kanjani. uNkulunkulu uyayazi into ekuthina ingane nathi asifane nale ngane le uNkulunkulu ayimisa phakathi kwabo. Asifane naye asingamusi
siyahluka nathi asifane nazo lezi sifane nayo le ngane singamusi ukuhluka singayenzi lento yokuthi sathethe nje sesabhasulolo asingayenzi ayenziwa leyo nto leyo angifuna ukusho-ke futhi ukuthi isiqalekiso bazalwane enye into yenkinga ngoba wazi umzali bakhipha iy'nyembe zawa phansi and futhi ayiweli phansi impilo yakho uyayibona imile ingayindawo ingalento le ongafunanga ukuyoxolisa kumzali wakho uphinde futhi uye kuNkulunkulu uyayibona imile ingayindawo uthi uya-aplya uthi uzama uthi nje uyozama kasiqumba okunanani uyozama kasiqumba noma yasamasipala ubebona uthi sengiyinikela manje uyozama kasiqumba ungawutholi umsebenzi uyoziqale phansi uphindele ekhaya uyoxolisa leli phutho walenze ekhaya ebazalwane-ke ngibonge ithuba ngibonge eHoly Tower International ngibonge ithuba ukuthi sitholile ithuba nabengalinyele bazalwane ngizobonga nje uNkulunkulu namhlanje ngigcinile wangikhosela sikade sibhale test sibhale ama-test awu-3 namhlanje sibhale i-maths nathi singatshelwanga sibhale i-maths sabhale i-history saphinde sabhale i-geography bazalwane siyabonga-ke ukuthi uNkulunkulu usigcinile ngakho konke bazalwane ngibonile uNkulunkulu ukuthi uvendane wehlela phezu kwephepha abantwana umugqobomvu wathi wena unami ngoba mina uma uqala iphepha ngisho kuthiwa noma ingabe yiphi iphepha qala uthandaze qala ngoba ngeke futhi ngisho kuthiwa usuyathandaza uma ungafundanga hayi funda ekhaya ufunde yonke into oyifundisayo oyifundisiwe uphinde uzothandaza uzocela uNkulunkulu ukuthi akugcine whatever oyitholayo ephepheni onga-understand uthi uNkulunkulu iba nami ngizobonga-ke bazalwane ukuthi uNkulunkulu usigcinile wasikhusela kuzo zonke izimpi wabuya nabantwana bakaNkulunkulu abebesekhempini noma ngabe ibaphi abebesey'koleni uNkulunkulu bagcine kakhulu bazalwane sisilindele ama-result bazalwane siyabonga uNkulunkulu ukuthi usigcinile silindele ama-result sifuna ukubona ukuthi ngoba uhambile wayohlala 7 days esikoleni wenzile ukubona ukuthi wenzele ngisho kuthiwa awufundi ibanga lokugcina u-matric ngisho kuthiwa sifuna ukubona le-report ekhona le-report ekhona hayi ukuthi uzothi wena hayi vele abafuna uku-rated mina bafuna uku-rated mina ikhona i-report bonga phela usuphasile bonga ngisho kuthiwa awenzanga kahle bonga lokho kuphiwe amamakana la owaphiwe uNkulunkulu sizobonga kancane umhlabeni ukubonga uyithuba engitholile bazalwane isikhathi kodwa uthi ivangeli nto yasekhaya ekhaya ezulwini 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 ivangeli nto yasekhaya
Sangibonile ukuthi ngibuzela njalo ngifika ukuthi uthini nomdala. Sengize ngikhonjiswa umtsindiso. Haleluya bafethu. Siyabonga kakhulu kumtsindiso. Hey. Nkosiyami. Uthi sonke sifuna imisebenzi la sikhomba singatholi.
kuthiwa sixolisa. Ayi, Nkosi yami, haleluya, haleluya. Asabe soxolisa bafethu. Mawazi ukuthi nje ngonile, kushiye ngonile. Vele ufike nje uxolisa. Usho njalo uMsindisi uthi nje akakona xolisa ugume phambi kwabazali bakho ucela uxolo. Haleluya. Kunevesi laphaya bangcwele engifisa ukulifunda. Ayilithi-ke u-1 Timothy verse 4. Uthi verse 12, makungabikho muntu odelela ubusha bakho, kepha yiba isibonelo kwabakhonayo ngezwi nangenkambo nangothando nangokukholwa nangokuhlanzeka. Ebese lithi ngesiNgisi, don't let anyone look down on you because you are young. Ungavumi ukubukela phansi ebuncaneni bakho. Haleluya. Ungavumi ukuthi bakudelele ubusha bakho. Haleluya, haleluya. Sekhulumela uMsindisi la, wakhuluma ngabantu abasha, wakhuluma noSihle, wakhuluma ngabantu abasha. Wathi uma ngabe umfana uyakuthanda, mtshela ukuthi awumthandi ngoba leyo muntu uzodelela ini ubusha bakho. Haleluya, haleluya, amen. Njalo nje bazalwane, njalo Nkosi yami, angizosho okuningi, ngiyacela nje ukuthi-ke siqhubeke nohlelo lethu. Haleluya, amen. Belithi ngizohlabelela umhlabeleli, kodwa uMsindisi wasengisize ushaye. Haleluya. Ngathi ngizokudedela nje kweNsindisi uvele ugculele la masuku. Haleluya, haleluya. Yabo ngibonile abazali bathuma uMsindisi obayikhuluma kanje. Ngingathuki. Ngangifunda naye. Kandala bazalwane, siyabonga kakhulu. Bafethu uma ngabe bekhuluma kanje abancane kunathi, kubiza ukuthi asikhule nathi. Silalele ukuthi indlela yokukhuluma ekholweni kanjani. Haleluya. Ngoba ngempela uma ungathatha mina ube uMsindisi la ubusuthi asikhulume. Hayi, kunganzima ngempela. Kunganzima nje kimi mhlawumbe uMsindisi engangidlula makuthiwa na u500 ozokhuluma kahle uyawuthatha. Vele nje ngabe lapha ingivotile ngidlile vele. Ngiyazi ngani ukuthi ngangilahla nje bazalwane. Ningasadabukeli Nkosi yami. Hayi, kulungile bafethu. Ukuthi ngimdala, yebo ukuthi ngimdala phela ngasathi sithatha mdala engadlula vele ngiyeke. Hayi, kulungile. Ngicela ukuqhubeka nohlelo bazalwane. Ngizocela Nkosi yami. Ngizocela performance by kwa VM group. Haleluya. Yaqanisha izandla kuwe.
namalungelo thina abasha senzala ngawo ungabi lendlale ngawo kangaka intsha kumanje vele icabana kangaka lezinto masihlangane sisodwa uMandela wayekhona wayengekaza kuthanda lokho kwenzeka namhlanje kodwa singagcini lapho ngoba asekho masibe imbumba sisodwa esibaba usibuzi high school sithi siyimbumba sisodwa masihlangane singama-teenager masingabi sodwa kunento eniyenzayo ukuthi nibulale nenodwa nikwaza nenodwa nibulale nenodwa nilwe nenodwa usane kuyenza leyo nto leyo iyabheda ningafuni nje kuthiwa ngizovule ngikutshalele ngento ebhedayo cha usane kuyenza leyo nto leyo masibe imbumba ma-Afrika
isikhali saphakade. June 16, 1976